Siyavusana, Wake Up South Africa. Asibingelele ku episode 3 Siyavusana podcast yalamigama nguSandra Sandile Prince okamthembi Sibongo bathi ngadlanga nje kubisa ngempela ikala kaSimfizi Mnyama ngadlanga dokumthakathi ngasongela sizoze ngisaba ngoba ngaqomisa into mngenkana ngihambi ngedwa hamba noNjomane sincela amaningi eguleni asuka madoda Njomane sekubingelele Ngiyabingelela Sandile la bukela ihlelo episode 3 sesikhulumile ngezinto eziningi ezahlukahlukene sakhuluma ngokukhula komuntu njalo njengamanje sesila sikhuluma ngendaba enkulu yokuthi kwenzakalani nalo usuku lakho lokugcina hayibo usuyashona isithembu sokuqala ngiphumile enyameni njengamanje Sandile lento esikhulumayo ibalulekile abaningi abadala bazokwazi ukuthi umuntu mehamba emhlabeni wayethunwa kanjani okokuqala nje masithi njengamanje nje you are dropping dead. One, uphuma umphefumulo emntwini sithi umuntu ogulile akwenzeki simultaneously siyakwenzeka kanye kanye umuntu ufa in stages abadala bawutshela umuntu mase kuthiwa ugulile ukufa uqala abande ezansi enyaweni babona hayi ubani akusekho ubuya bese ayahamba umuntu ngowe modern life sencheck omaphasi intintini intamo even ikhala lento masihambile liyabanda lo muntu akaseke emhlabeni ngenkathi umuntu ehamba emhlabeni umphefumulo wakhe le esibiza ngesoul ngolimi lwalaphesheya isuke ihlukana nomphefumulo akumnandi ukuhlukana komzimba nomphefumulo akumnandanga ngoba umuntu ngokamdala kufanele angashesha ahambe emhlabeni engahlanganisi 120 years so cover ngelanga 120 wise 120 yep ngoba nenyanga sithi zingakezi u12 nangumuntu uyashona manje emhlabeni usuhlukene ke manje umphefumulo nenyama umphefumulo awukwazi ukuthi mawuphuma nje bese ugijima uya lapha esingazi khona kodwa sithi ke uye ezulwini uyakulinda umphefumulo ngoba ubuhlungu ngabuwona ngaphakathi umphefumulo uthi hayi man usuhlukene nenyama kade ngiphila naye kanje ngoba umphefumulo nokuthumayo Sandile into eyicabangayo into eyikhuluma uthunywa bani umphefumulo ngisho ubuhlungu mangikucinza nje manje uzubuhlungu awuwena umzimba enyameni kodwa umphefumulo usuphazamiseke umphefumulo yena washona umphefumulo uyisaba into ebuhlungu mase ushona Sandile manje uthatha isandla ushaya mina yekuzwe usephumile ke lo obuhamba naye Sandile waphela wena umzimba wakho lo akuwena lo nanibona umzimba nje uSandile nimbona hayi njengoba ngikhuluma nawe nje ngikhuluma mina nomzimba waSandile amehla umlomo wakho umuntu okuphethe lo ngapha usehambile ke manje uphuma ahlale la kuwena kubhlungu kethu izinto uzuba u7 ezibhlungu kakhulu emphefumulweni ukuthi ngempela isihlukane le u3 days oqala wona onzima kakhulu umphefumulo ubhlungu yikho ke thina Sandile sisala ngodala umuntu wethu mayeshonile athune ngokusheshsha sinciphisane ubuhlungu bomphefumulo ukuthi nango lo sengishilo ulokuhleli naye ngathi nimfaka phansi lapho umphefumulo usuhamba udela khona yebo yikho ke ngesintu nanenza kanjani nani kwakuthiwa umuntu meseshonile ulandwa ngehlala makulandwa ngehlala kulanda umzimba wakho Sandile kulandwa lo mphefumulo ohlele eduze komzimba ogadile ozwa ubuhlungu uyayizwa so lo ngathi nihamba nehlahla nithi niyamgodusa umuntu niyana ekhaya kwakuyinto eright ngoba sasa understand ukuthi uhambile umphefumulo uphumile umphefumulo enyameni kodwa usekhona ungaya ngisho ukuyithola mawufuna ukuthola especially laba abantu abakholwayo ikhona le information iclear eBhayibhelini ekho clear kodwa kuyithola iclear ukuthi umuntu mayeshona kwenzekani kodwa ngoba phela kunzima uresearch asiyibambe la sifundisa abantu ukuthi usephumule emphefumulweni umuntu wahlala ke ecaleni olinde lomzimba siwuthathe thina sihambe nawo siyowuphuna ngenkathi umuntu eyofihlwa ke khona izinto ezazenziwa ngokwesiko labantu nezinye inhlanga zabaza uma ubuka amandini into azenzayo makushona umuntu uyobe surprised kwenziwelana Sandile kwenziwela ukuthi lo muntu mehamba akahambe ayophumula for good angabuzi yakhumbula wakumbuza indaba yezangoma umuntu masimrasha nje manje without understanding ukuthi kwenzekani akahamba usafuna ukubika azophila la ekhaya so lo muntu mase sesimthatha esiya naye ekhaya sifike ekhaya sithi hayi usufike endlini yakhe ukugcina nani bese sithi siyomfihla uyabona Sandile simlande ake sikhuluma ngesibhedlela ukuze mhlambe sizamukile kahle yabona namhlanje usufika ushonele kwakho uthathe kwakho uyiswe kuphi
emakhazeni. Yebo. Right? Inkathi umuntu ethathwe ekhaya emakhazeni akekho umuntu okhuluma ngehlahla. Uyabona sithatha umzimba nje ushiya umphefumulo udidekile la ekhaya. Uthi useshonephi usandla umzimba wami usushonephi manje udidekile. Uyothi mase semakhazeni bese sithi ke siyamfihla mhlambe kusasa. Bese sikhuluma ngaye ihlahla. Sesiyomlanda ke manje emakhazeni siyaphi naye ekhaya. Uyabona sekonakele ngoba asimsusanga ekhaya sasemakhazeni Ngalihlahla. Sibamba phezulu. Ilapho ke ukuphazamiseka kwemsamo yethu kwenzeka khona kulaba khona emsamo. Ilapho ke lezi zinto esikhuluma ngazo umuntu abuye sethi uyisangoma ekhaya ngoba vele akathunwanga ngendlela efanelekile. Mbuke asigwinya mathe. Siyavusana podcast sesibuyile ezitolo na kanjani babunjomana sikhuluma indaba yokuthi njengamanje siyenze yonke iprocessing njengamanje sesikusigaba ke lapho ke sesiyomfihla ke lo muntu useyongena emgodini. Asilande kanje asithi ake sithi yonke into yenze ngendlela. La umuntu mhlawumbe ushwele emgwaqweni samthatha same time. Yes. Sithatha umzimba nje kufika amaphoyisa sesikhulumile naye sihamba naye simbeka emakhazeni siphinde futhi mase somthuna simlande emakhazeni simsekhaya masifika ekhaya sifike sithi hayi nangu simfaka endlini ahlale sisenze inkonzo ngokwanamhlanje avuke ngakusasa sithi ke kuyena ngakusasa ke mase sithi ke manje sihamba nawe ke manje sesiyobeka endaweni yokugcina. Masifike lapha emathuneni inkathi umuntu kufakwa umhlabathi fihlwa ke manje lapho ke manje umphefumulo usubona ukuthi hayi game down sekuphelile ngoba simfaka phansi la avela khona umuntu sebuyile emumva umzimba usho nomphefumulo ke manje lapho ke nawo ufuneka uhambe ke manje uye la owavela khona asithi ke ngoba sikholiwa asithi usuyahamba umphefumulo uyapi ezulwini usuyahamba umphefumulo uyapi kobaba mkhulu wethu uthi mayihamba uyapi kobaba mkhulu. Ibukeke sandilele simthatha la ekhaya sithi kena siyokubeka endlini yakhe ugcina. Uyabona futhi ukuthi lento exova imisamo ebanga abantu futhi bathwase bengathwasanga. Uyabona ukuthi lo mphefumulo uyawukhipha la ekhaya. Uthi siyokubeka endlini yokugcina. Mhlawumbe kanjalo masingathi manje ke mandla lo mkhuluma ngawo sanje ngazi ushone kanti asifisi usekuningi osakwenza emhlabeni. Nangu mandla ke amandla manje sithi mandla lalela ke manje umzimba wakho sesiyobeka endaweni yawo ugcina. Angithi umandla owala ekhaya siyafisa uyahlalela ekhaya. Siyamtshela umzimba lo siyothuna. Lapho ke asibuke kanje nawe ukuthi ake sithi mase sesekhaya umuntu sekwenziwe inkonzo kwaqeda mase sephuma bese sithi ke siyobeka endlini yakhe yokugcina. Kunganjani masingathi hayi ke mandla manje umzimba wakho sesubeka endlini yawo ugcina la wavela khona wena sala ke la ekhaya masingabantu esikholelwayo kubantu abangasekho ngoba sikhuluma nabantu abaningi abakholelwayo abangakholelwa kodwa ohlakaniphile uzofunda ukuthi in between sonke isinto eyi-one ahambe umuntu somshiya emangcwabeni ebese ke sibuyela ekhaya futhi masibuyela ekhaya nawo umphefumulo esutshela ukuthi siyombeka bese ngasho uhambe nawe umuntu ome ngasekho esandile uyezwa ngithi wena mawufika emhlabeni kufika umphefumulo oqala bese inyama iyakhela umphefumulo right and then umphefumulo futhi uqala umphefumulo uphuma uqala umphefumulo before sibuyisele inyama la yavela khona emhlabathini uyabona so ke manje mangabe umuntu sesemshiya ke lapha emangcwabeni mangabe sithi unentombi esandile unentombi othandana naye mase ihambile emhlabeni akuvumelekile ukuthi uhambe uze uyofika la izothunwa khona ngoba inkathi nje umphefumulo unyama ingena phansi uzogcina uhlale kuwe ngoba uyakwazi bheke nishare umzimba yonke into yikho ke kuthi umuntu mangabe eshwelwe i-boyfriend akakwazi ukuthi aye kuphi emathuneni. Kudala abantu besifazane kwabona nje babe ngaye emathuneni ngento efana lezo intombazane esakhula encane izoya emangcwabeni imoya iphuma lapha emangcwabeni ayikho right ngoba nkathi umuntu simboza osibuyisela umhlabathi uyaphuma umphefumulo uhambe manje ufuna ukuthi ungabambelela kuphi awufuna ukubuyela ezulwini noma awufuna ukubuyela wasuka khona ngoba kumnandi emhlabeni sanje ungakuzwa lokho izulu impilo esiphila la emhlabeni siphila impilo emnandi
ngoba siyazi ukukhuluma siyadla njengoba sikhuluma nje siyafundisa abantu ila sikwazi khona sikwazi ukudumisa noNkulunkulu masuhambile emhlabeni awusakwazi ukudumisa ngoba awusawazi ukukhuluma yayibona akasibheke manje uvuko labafileyo sesoyivala nje ngokwesilungu ngoba abantu bakisebezwahle ngokuqala isilungu isilungu khona abayenza ukuthi uyi-unveiling Sunday le-unveiling yenziwe emva inyanga engaka eziwu-12 kubantu kukhona into ukuthi umuntu uyabuyiswa noma uyakhushulwa yenziwa nini lonto emva kwenyanga eziwu-12 unyaka why na ngenkathi ke wena usuphuma umphefumulo manje usuhamba untanta-ke manje uzama ukubuyela la wavela khona kodwa ukwazi ukuthi uvele ufike nje ungene ngoba kuningi okwenzile kuronke emhlabeni yayibona lo sikhathi lento le awukwazi ukufike ubuyele ezulwini uNkulunkulu noma uye wabakini ngoba unokungcola okade ukwenza nomzimba wasemhlukene manje hlukene so lokho kuthatha inyanga eziyishumi 12 months to cleanse ukhucululeke umphefumulo wakho umuntu okholwayo ke isihogo ke ilesi ke abakudayisela sona kube ngathi kondoda yokufaka emlilweni yakuphendula ngemfolo hayikho lo ungathi umzimba usufake lapha emhlabathini manje uzokuphendula kanjani ngoba usumoya lapho so isihogo ke esandile ilesikhathi sifihla umzimba wakho umoya usuzama manje uphinde la wavela khona mangabe ukholwa ubuyele ezulwini mangabe ukholwa uya kubantu bakini kulungile phela sonke sezulwini phela sonke la wasuka khona imoya so umuntu afika after 12 years ke usiyaxolwa ke izitha izono zakhe mawukholwe esonweni kodwa so i-cleansing process if wenza okubi kuba nzima kakhulu if uhambe vele umuntu oright kungenzeka within 6 months sikubona usufikile kwabakini usufikile ezulwini kodwa umaximum 12 right so masungalena manje uhleli ke manje ngokwe understanding yethu ukuthi lo muntu yobe esengasekho emhlabeni uyohamba kuhambe aphinde abuye angithi la emhlabeni sandile yonke into iyajikeleza ngithi into yenzekela izophinde futhi yenzeke namhlanje sinigqoka amabhluko lawa azacelezana beza skinny jean lawo mabhluko sebaqhokile thina ngama early 80s kodwa sasilithenga liphelele sihambe zolinciphise senze amabhoto mo 14 o 16 ngizama ukuthi ke ayikho into enje emhlabeni so lo muntu ubehambileke uzophinde abuye ezulwaneni uzothi hayibo ubani uzala ingane hayibo uvuka umkhulu wakhe ngoba yonke into abayenza umkhulu owayenza abantu abaziyo into wayethanda usebuyile ke manje lo muntu usebuye kangaki emhlabeni uzophila ke manje enye impilo right and ukubuya emhlabeni kuningi izinto ezishoyo umuntu ubuya kathathu ubuya ka12 ubuya ngangake kulungile uzothatha leyo oyithandayo wena kodwa engikwaziyo mina umuntu mebuya emhlabeni sithi kubuye oqala ubona kanjani na wena sithi usandile unabantwana umntanakho umuntu obuye oqala emhlabeni yonke into ayenzayo iba successful mhlawumbe uyafunda nje afunda qede umsebenzi abe nomuzi abe nonkosikazi yonke into ezazihamba smooth zonke yini lo muntu lo usuke sebuye wakwaphila akaze the first time loyo ophumelelayo nje yonke into yakhe ibe lula nje siyabona nje funda naye useqashwe inkampani enkulu useyasebenza wakhile ekhaya angithanda usenza ukusebenza phela limaza umqondo ube sikhaya kodwa nje umntwana osuccessful hlakaniphile yonke into yenza mama ekane limit make wanika umuthi nje uyavuka yonke into yamvuma ufike oqala ubona kanjani le ngane futhi uma ubuka futhi ngiyibona ayifani namuntu bese kuthi ke mase buye wesibili into zawo ziyaqala manje ziyakhiqiza indaba sikhiqize ungathi wena sandile uphumelele ngenkathi ubuye emhlabeni right kanti ngenkathi uphumelela kanje unkosikazi wakho noma izingane zakho bungayiphethe yabo so ubuye manje kufanele uzolungisa leyo nto sikubone wena uphumelela ukuthi azenzeka lula kanti unkosikazi bomcindezela umhlamba abazali bakhe bese bekusaba ngoba usule imali uyabuya manje uzo-accounta for that ukuthi hayibo uyaqala manje umuntu useqala uyazama kaningana kwenzeke 50% ugcine kodwa uyazi ukuthi ish uphele ikho kuthiwa yini into kuthiwa yini karma into yenzekile iphinde ibuye ilonto wena ke manje ubusebenza la kusiyavusana uma yenzeka uyi-understand ukuthi kwenzekani ubuya nje manje izolungisa
lokhu owabona but ngoba ukwazi ngoba ufundiswa awuzukwazi ukuthi kwenzekani empilweni yakho udonsa kanzima impela uyobabona abakutshela uhlabela amadlozi nani ubuye kwesibili lungisa okwenzeka ngaphambili right masibuye kwesithathu ayike lapho you are on your own ngoba ukuthi universe inesha ithi you've been here before ufuna ukufundile ufundile emaphutheni akho awukwazi ukushaya induku eyodwa kathathu pho iphinde kanjani ingane yakho ayazi uma uphethwe umkhuhlane afana ukukhiboza egcekeni uphinde ubuye emantu ufundisa ingane ihlahla ezokuphila uhluleke mase kuyo wesithathu yokushaya impela uthi esangomeni uthi enyangeni ukunika umuntu udayi mina umuntu awusebenze uqinisa ubalekele kuphi esontweni isiwathi siyasebenza besiwasha amanzi vela impilo nawe ungakhuluma namanzi akuphilisa long as you understand noma uyakholelwa kule nto oyenzayo so ke kusho ukuthi umuntu uyabuya ke emhlabeni aphinde aphile namhlanje ninenkinga ngoba angithi umuntu una 60 years sekuthiwa umdala usefihliwe uthi emndenini umuntu omdala nje una 44 le nto engichaza ngeke ayazi akaze abone nje ugogo wakhe uhamba emhlabeni ufike emhlabeni engasekho so manje into engiyikhuluma ngathi ngikhuluma nje amampunge ngisho nje into engekho ngoba akese umuntu uzothi hayibo kuvuka ubani thina sande makukhule singane kwakusona abadala bamba boyibuka nje bayivula izandla bathi makube ngaboni kahle bavula izandla bese bethi hayi iyona ubuya komuntu ke le eniyenza ngesilungu iDNA iDNA ungathi umkhulu wakho owasha ngo1924 sithatha ithambo lakhe senze wena ukuthi hayibo ngempela wena ngoba mthembu yabona iDNA le yona ekhombisa ukuthi umuntu uhamba aphinda abuye hayi kuningi sikufundayo shuse ngempela vele umhlaba uyohlezi ukhona ingunaphakade umhlaba uyindawo so besithinde naleyo futhi siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe lapho ku YouTube channel yethu siyavusana podcast na ku Facebook uyasifollowa siyavusana podcast siyabonga kakhulu.